Imiklomelo yonyaka ye-ecosystem. Siyakwamukela emiklomelweni yePhumo Ecosystem Awards ka-2025. Sizoqala ngokuchaza le miklomelo. Amagama asetshenziswa ukuchaza lesi sigaba sabantu. Ubuzwe, ukuphatha izwe ngenhlonipho. Uthando lwezwe. Ukubeka abantu bomdabu nezwe kuqala. Bayahlonishwa. Bayathandwa. Uyabongwa. Uyaqonda izinhloso zomzabalazo. Ugqugquzela izakhamuzi. Abaholi besikhathi esizayo. Umuntu onombono obanzi. Uzinikele emgomeni. Isigaba sesibili umdidi wembongolo. Amagama asetshenziswa ukuchaza lesi sigaba sabantu. Ubandlululo. Ukungabi nabuzwe. Ukudayisa isizwe. Ama-askari. Inzondo ngezwe nabantu bomdabu. Abathandwa yizakhamuzi. Abahlonishwa. Bayasicindezela. Izikhwaka, abakhohlisi. Basebenzela abaphathi babo. Abaphethe izintambo yizizwe zangaphandle. Abazondwa izakhamuzi. Izigilamkhuba. Abantu abalahlekelwe ubuqotho. Abaholi abaphezulu ekuthuthukiseni iNingizimu Afrika. Isigaba samaqhawe, ama-patriots. Kodwa egcineni kukhona izinsila. Isigaba sika umdidi wembongolo, abaholi abaphezulu ekudaleni isimo esibi esibhekene neNingizimu Afrika. Kumele basuswe ukuze kuqinisekiswe ikusasa lezingane zethu. Lezi zigaba ezimbili zihlukaniswe zibe amazinga amathathu kuye ngokuthi umuntu ubhekwa kanjani ngomnikelo wakhe. Okubaluleke kakhulu, kutshela izakhamuzi ukuthi obani okufanele baxhaswe nokuthi obani okufanele basuswe noma kuliwe nabo. Lokhu mabeqhubeka inqobo begxile ezweni nabantu bomdabu, bengaphenduki njengoMandela namaKhodesa askari bedayise. Lokhu kukhombisa okuhle nokubi okubi osathane. Uhlu lamaqhawe lePhumo Ecosystem, isigaba samaqhawe patriots. Aya kubantu abalandelayo. Jacinta March in March. General Ngwanazi. Operation Dudula Movement, 2025 Annual Winners Awards. Izinga lesibili lihamba ku Advocate Moses Khakhane. Ubaba uMsweni. Bianca 3. Vuyo Zungula 8. Abesifazane ababoshwe eLilian Ngoyi Clinic. Action Sa. Izinga lesithathu lihamba ku Mjomani. Khomotso Modise. Bianca 3. Prince Mthombeni. Lorenzo Sele. Bonke abalwa nesistimu yokusibandlulula zinsuku zonke. Uhlu lwePhumo ama-askaris abazonda abamnyama, isigaba sokuqala. Sihamba kubantu abalandelayo. Malema. Constitutional Court. Ramaphosa. GNU. The Alliance. Home Affairs. Izinga lesibili lihamba ku Department of Education. Department of Health. Department of Msebenzi. Osomabhizinisi abakhulu abamhlophe. Izikhungo nezinhlangano eziqasha abokufika. Ubufakazi bokungcola kwezobulungiswa. Izinga lesithathu lihamba ku Thabo Mbeki. Rutendo. Amahhovisi eHuman Records. Abokufika abangena eNingizimu Afrika. Izakhamuzi zaseNingizimu Afrika ezivumela ukuxoshwa kwabantu bomdabu ezweni, kwezomnotho. Ngiyabonga, sekufika ekugcineni kwemiklomelo. Manje cabanga bese wenza isenzo. Hlanganyela kuPhumo Ecosystem ukuze siqoqe idatha. Sekusobala ukuthi umthethosisekelo uyibandla lobandlululo elifakwe engutsheni yentando yeningi. Sakhwabaniswa ngo-1994. Basitshela ukuthi umthethosisekelo uzosinika amalungelo obuzwe esingakaze siwathole ngesikhathi sobandlululo. Kodwa asinalutho njengoba sesincintisana nomhlaba wonke ngezinsiza nezinsizakalo ezibekelwe izakhamuzi. Njengoba unyaka uqala, lalelani, nilwe kuze izingane zenu zithole izikole. Uma kusho ukuthi izwe liyama, makube njalo. IChodesa yayingumkhonyovu. Uhlelo lwama-globalist ne-apartheid.
Makufiwe makufiwa.